Ngiyabingelela ngenhla nangenzansi uDokotela Solomon lo. Hey bafowethu, ngibingelela nje nonke ngegama la Jesu neledlozi. Amathamba amhlophe. Alilukuthula ngasakhuluma but asibona njani. Bafowethu ngisesigodlweni manje emzini kababa. Hey. Yabona ngiyafika nje namhlanje ngibuya kwelinye nje lama province. Bafowethu ngifuna ngenze le video le for osisi kakhulukazi intsha. Osisi abanenkinga emshadweni. Yabona namhlanje ngidibane nenkinga nje la Esigodlweni ngabona ukuthi no ngeke nje ngifika nginjalo emdinini ngeke ngayishuthi le video le ngikhulume nabo osisi. Bosisi konakele. Asisho kodwa ukuthi sanoshada ekana ukushada, yabo? Fikela unsisi lana yakhala inyembezi, yakhala inyembezi makhala lo sisi lona shuthi umuntu lo nengane yakhe as a firstborn ngaphandle, but manje usemshadweni. Esemshadweni nje indoda isahlala kibo, cabanga. Ngithi ke mina ulobola kanjani kusenjalo and umazi umama wakho? Hayi vele sihlolile la sa-check sathini. Futhi naye wenela because abantu angibazi na. Uthi uzohlola ekuhloleni kwakhe uzofuna uunderstand ukuthi lento ayicabanga noma lento ayibonayo ngokutho kwakhe. So ukuthi nithi uyayicabanga lento ayibonayo ingabe iyona ngendlela. Mina udinga ukuthi ungitshele nami ukuthi uzohlola ngene odabeni, right? Usunengane ngapha ingane ugane nayo wende nayo. Ekwendeni kwakhe nayo uchazile kubaba ukuthi no ngiyenze ngikhona ukuthi ingane ngingayishiya ekhaya ngoba ekhaya kusenabani, and number 2 angikwazi ukuthwalisa uxanduva yabanye bemndeni, you understand? Ngibe ngathi ngifile kwengane yami ngibe mina ngiphila. Yayiva lento le, right? Ukhuluma nobaba kwakhe isikhathi sokuthi sekuzovela kwekhokhela amalobolo kuthiwa ngomshado. Masele indoda lokho ayisawungeni, iyamshaya, bagcina separated kanjani ngokuhlala ngoba nako umsebenzi abakufa bahlala endaweni eyodwa. Indoda yathi usebenza indlela yakhe, ngibuzanga ke mina ukuthi usebenza. Ngibuza. So into enzakalayo indoda isenomama, yabo? Hayi mama zala hayi akadlali mkhulu. Akadlali futhi nezami la hayi zinokile vele zinokile. And akadlali shuthi usisi kunomuntu akumele ukuthi ulotsholiwe lapha ongasiyena. But kwathatheka yena uthi yenze pure ube pure nje akunalutho ukuthi wahambela indoda yakuphi, but indoda seyishinya sekusemshadweni. Iyamshaya, wena ukushaya lento hey madoda ukushaya kwesibhakela. Khuluma ngomuntu unoloze elimele engibonisa. Wathi ukuthi akajikanga emthethweni kodwa kubi kumuncu akazi ukuthi angaphuma kanjani. Ayiva lento. Umama lo baphagane khona akamfuni, yamtshela wangibonisa nama SMS yonke into. Ithiwa into nje. Ufuna ukuthi bafethu bosisi ake nicabange before nithatha step isigaba esikanje, ningashaywa ukuthanda kwesosikhathi because ningaphila mase nifika lapha phakathi ukujika. Then ijika sekunengane lokho ubuvumile ukuthi ingane uzophatha kahle na kwingane yakhe ngoba vele nothatha uthi umthetho nesintu if uzeka umuntu enengane umthande nento yakhe phela, right? Manje ingane lindala ibona yonke into umama uyashaya lapha in the stepfather. Hayi bafethu no. Mina ke ngibe nayo solution yana because ngibuzile ukuthi ufuna usizakala kuphike imeko njobe nje because one anakhanga sahlala khabondoda but ngwazile separateka uyirentela nendoda iqhubeka ihlalela ngapha. Ithini ke lento mase kutakelwane kodwa ngathi kutakelwane ngathi kusathandwana ngathi akushadwana. Okuzomsiza ukuthi aphume kulowa muzi akhe umuzi wakhe nale ndoda, but asana le ndoda ngoba ikwiside la mama wayo. Ngapha kunale ngane engafuna ile ndoda, ingane efuneka yile yasemshadweni. Kuyinkinga kakhulu. I-advice le ukuthi osisi kunezinto enidinga ukuzicabanga. Sometimes ezinye izinto ziyanifundisa lapha esikoleni.
ngokubona nangokufika kwabantu nangilithi hey abantu engihlangana nazo mina azilingani nami futhi kuyangithokozisa lokho because nami ngiyafunda kuningi. And number 2, angicabangeni bosisi ngiya-advise angazi ukuthi ngizothini kodwa mina into ayifunile ile ngizoyenza ngithaka hamba ucabanga phinda buye. Angicabangeni bosisi niyicabangele nengane zenu ninazo ngendlela zenu ngandlela zonke nje, otherwise ikhatha manje lesikhathi sethu akusona sethu kwezinye izinto kuyonakala kakhulu nekudinga ukucabanga. Ndlo mashisa 0727447804 naseThekwini ngiyatholakala ikhona indomba lapha. Thokozani.